Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. I'm sure my friends on the TV, it's the World Cup qualifiers. Bafana 3, Rwanda 0. I'm joined by fan, my brother Kamabanu Puma Whoop. Awuthulani ubele eSand River kamajika. Game ibona kanjani? Hayi ke mnandi. Thank you njaya. No Master Chef bekamnandi. Ay. Bayephake. Ay. Uthini ngothanda amadoda othanda ngothanda imbatha amathanda kafana. Khuluma bhuti. Hayi man. Ala bafana bamnandi. Wenzani yuko? Ngiyamsaba lo baba. Ya, Lo baba unamandla. Dangerous. Hayi man. Umadala dangerous. Umadala dangerous. Yazi nami bese ngim. Hayi mina ngithukanga. Awuthukanga? Angithukanga mina. Mongathukanga singena la kule game. Angithukanga mina. Nix. Bengazi ukuthi umbule uthini usengizophakela abafana babo. Yeah, sure. Bazopheka kuzovutha. Yeah, sure. And bazodla bonke emzansi. Yeah, sure. America next year. Ngiyankana. Ngiyafuna ufuni. Yeah. Siyahamba. Tell man of the match njayami. Bona mina angazi ngizothini. Lapha kunombatha amathanda kafana lapha kunombule. Hayi siyaza nje. Ipoyiwa. Amathanda kafana. Utalent embathi. Amathanda kafana. Asibonge mfethu wami. Thank you mfethu.